Hey, Kosina, I stay just a little pay. To turn back with that, I got that. Yes, and Belanjing. They could tell you that. Hey, what the side mouth? How the low was it? Abad. Kama daktari, uzobaleta esikoleni thatha isitsha sakho futhi ukhulume. Hambe esikoleni ungazulelethi. Hambe kahle mfana miyakuthanda umama yazo. Ngile mama ngithatha. Hambe kahle. Funde kahle esikoleni sisi. Yebo. Okay, ngifuna namhlanje sikhumbuzane ngezinto esike sanifunda ngoba kuqala lo nyaka ngithi. Bafana basema ngicela ngikhiphe iqopho. Awukanjalo ngesikhumula ileqo. Ngicela ngikhiphe iqopho la ngeke ngifundise ningaqoqi iqopho informe ngaphelele. Ngapha manje iqopho kusho seninike. Ngicela ngikhiphe iqopho ngiqoma seningaphelele. Inkulu kwezebo. So, abahle wena uthule. Okay, guys, ngifuna sikhumbuzane nike remindane izinto esike sazenza. Wawa miss. Angiyazi ngimelelelana. Ngicela complain nje lapha emuva. Ayikho njena akaze ngifunde konke khona lapha. Ufeyila kwethu ke lo. Angithi lo banjalo. Bathi zophasa. Hayi, ngizithenje okomini. Ngifuna ukufeyila nje, ufeyila okay ncane nje. Oh, thina simele wena wenginike wena useseyinkinga kini. Ngiyoni inkinga ejikwa nenkinga ngisa. Nenkinga zami ngena nje ufuna inkinga wena manje. Akuzona inkinga enkulu kodwa bese inkomo ngapha bengaphelele. Awuhambe ke inhlapho uzoqoqa uphelelise. Awathithile Ufika nezini lapho singayo kuba inkomo bengaqiqinga ntambama. Ngihamba amaphepha lawo esibhizinisi. Ngihamba amaphepha, okay? Ngifuna ke ngibalele inhlobo zamabizo ngiyacabanga ukuthi ngiyakhumbula esike sayifunda lethi. Awubala lo. Yamzada ngiyafundisa uqhobana nefoni wena. Mele sizwe ngawe nje. Hayi. Kufanele fona ngifundisa mina. Ngingaki ube right siwa ngithe ngiqhubeka ifoni ekhazini. Ngoba laba khona nabo babaleke ibhesi lami. Hawu. Bless. Cha usene bless ayinefunda isikole nje. Wathi kunemali eningi ngakhe. Usuka ngisongisa Ngizenzela nama bless athanga. useba ngisongisa ama blessa ke. Hayi shona kwazi lo kazokubiphila ngcono. What about isikole ke? Isikole ngibona indaba yaso. Oh shit. Ufuna khona ngoba isikole zingekho indaba yaso. Nyenza nje khona ngijabulisa abazali kodwa. Hayi balona ingane bafawethu. Ingena. Uright sisi. Udingifaka ngisithekele lapho. Usezuba serious.
amaphilisi abangikhokhela masipala. Ngicela naka amaphepha, okay? Ngifuna ningibalele iy'hlobo zamabizo esike sayifunda ngithi. Angithi niyayikhumbula nje zonke? Okay-ke, sobhala iphepha lethu. Namhlanje singaphi? Ngesibili, okay, athi ngo-Friday siyaqala sabhala iphepha lethu ngithi? Phepha bani? So kuphepha 2 siyaqala sabhala. Ngifuna niyemakhaya beningiselele nje konke. Okay, okay, ngifuna sibheke iy'hlobo zamabizo. Ubani ozongibalela okuqala usayikhumbula? Ya Amanda. Ibizo qha. Awubala lento. Chamisa full. Awu. Kosakhumbulele? Ya Abe. Ibizo qha. Nawe ungasho umuthando ungalungisela abantu. Elesithathu. Yebo, fanele lapho. Awulesithathu inani miss. Usho uyafunda wena ke. Uyafunda nje. Manje singafike ngizame bese kubayi. Uyafunda kini? Ngiyazama mama. Naku nama ngithi ngiyazama. Okay. Festikhona kwazi. Omunye Izombalo. Kodwa kwami ngibona. Wapho ku right. Phela usufile. Shukahle nje ikinto esifunda. Ayikho omunye osakhumbulele? Yiwo nje la esakhumbula ngini. Asinajabula. Amanye siwafunda bese ngithi siyafunda. Oh, hayike. Cela ukuthi manifika emakhaya ke nifunde. Ngifuna niphase isifundo samandlani naye, ngifuna nisiphase. Oh, nasi isifendo siyasalimisa. Ngifuna nihambe nekhaya niyofunda, ngifuna niphase iphepha lami sezana. Ngifuna umuntu ozothola la ngaphansi ko-20 in 30 ke phezulu. Ngicela nake nina ngiyafundisa lana. Kanjani siyaza ngempama? Cha, yeka laba basikazana ngempama wena naka mina ngithi ngeke uphase bona. Uzophasa mina ngithi. Uzophasa lento engiyiphasayo. Unake mina. Okay, ngifuna nihambele niyofunda lelo phepha ngiyasema ukuthi ngiyayibona izinto elapho zonke. Nje. Ngithi nizoba live? Yes. Okay. So sesokhala ke insimbi ukuthi sihambe siyodlalile. Ngiyakhohlwa ukufunda sezana. Manje olefika ngeanzini kumfowethu la. Awusanele. Sanele. Ngiyaqala njengoba ngiyavumelana uqala nje. Ngicela okay.
kahle mntana nawe nifunde kanjani esikoleni ndodakazi? Ngifunde kahle kakhulu ma. Yazi ukuthi ngithole i-total kwisifundo i-geography. Nothisha uze wangincoma. Ngiyakubonga sisiyabona. Nami bengisathi nje ngiyaxoxa lana ngibona sekukubi kakhulu ndodakazi. Ya ma. Ngiphathela nakho ukudla. Mina bese ngivele ngidlile esikoleni. Nami ngiyabonga kodwa awuthi ukubeka lapha ngizothi mase ngiqedile lokho engikwenza bese ngiyakudla. Nami ngiyabonga ndodakazi. Yebo ma. Yebo sisi. Othi ngiphumelana. Sekungcole kakhulu Nkosi, ngcole kakhulu kaze umuntu uyoyeka nini ukuhlupheka. Sengathi ungafunda amadodana uzokwazi ukuvuselela ikhaya.
Ngaphatheka ke. Genesis bazalwane, Genesis 1 verse 1 2 3. Bazalwane ifundeka kanjena ke incwadi engcwele. Amen. Awuqaleni komhlaba uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba oyihlala kungenalo utho bazalwane. Amen. Aba ungumnyama phezulu kwakho konke bazalwane kepha umoya kaNkulunkulu wehla phezulu kwama. Ekumele. Bazalwane ngibonge ukuthi ivesi ngiyalizwa bazalwane. Amen. Bazalwane bami njengoba sishila incwadi engcwele nje bazalwane ukuthi kwangekho lutho emhlabeni bazalwane njengoba naninazi ukuthi kwakumnyama nje isishila incwadi engcwele. Amen. Bazalwane bami uNkulunkulu kodwa umoya wakhe omkhulu wehlela phezulu komhlaba bazalwane. Amen. Wathi mawufika umoya kaNkulunkulu bazalwane hawo kwavuleka yonke into kwakhona ubumnyama kwakhona imini bazalwane hawo. Bashwaniswa uNkulunkulu webazalwane hawo sibonge kakhulu wevesi bazalwane ngizocela umama mfundisi futhi asukume. Haleluya. Njengoba nami nyazi ke bazalwane umama mfundisi ngamphiwa inkosi. Amen. Bazalwane bami ngizocela mama mfundisi nje ke besho kanye nechorus nje ikwaya nje kodwa bazalwane bese sikwazi ukuthi sibhale inkonzo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngothanda ukuthi siqale nje ingoma ukuthi sikwazi ukuthi sifusise okugcina sesibhala lenkonzo.
siphe ingoma nje eyodwa. Ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, thethe. Ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, ngena nathi, soma nathi, thethe. Ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, ngena nathi, soma nathi, thethe. Esomanda ngithi ngena nathi, ngena nathi, esomanda ngithi ngena nathi, ngena nathi, esomanda ngithi ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, thethe. Ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, ngena nathi, soma nathi, ngena nathi, soma nathi, thethe. Amen. Bazalwane, hayi nawusho kamnandi umuthi wenu. Ngiyazisa nje ukusikile bazalwane. Ngithanda nje ukunazisa bazalwane ngoba bengingekho nje ukuthi bengiyekwe nje inkonzo engapha emsingo ngapha ezansi. Bengibiziwe ukuthi sizobona izinto ezinhle bezosifundisa njengabafundisi ukuthi isonto liphatha kanjani. Amen bazalwane. Hayi sifunde kuningi khona, hayi bazalwane. Hayi kuyaniwa. Hayi akudlalwa bazalwane. Hayi akudlalwa shema. Ngizothanda ukuthi ngibonge uNkulunkulu ngokuthi nje ungigcinile endleleni engihambekiyo ngaze ngabuya ngaba nebazalwane. All the time. Hayi-ke ngizothanda ukuthi-ke ngiyabonga abazalwane. Sasingafaka amehlo sifandaze sikwazi ukuzala isonto. Amen. Baba wethu osezulwini, ngangcolisa igama lakho, ngofuna ubuso wakho. Wenze intando yakho emhlabeni nasezulwini. Usiphe namhlanje isikhathi sethu semhlangano eyihlayo siselana Hallelujah. ngathi ngesilingweni kodwa usizo. Jesus. Ngithemba ukuthi hayi sesohlangana ngenkonzo elandelayo. Nkosi sami kumnandi uba nani bazalwane. Hayi bazalwane kumnandi uba lapha.
Okay, uhambe kahle. Ubalala mthobezi philekile ekhaya. Awungena ngaphakathi unazo izinto umule necathulo. Yebo wasibenze kusasa. Amansiza amaningi makhosi namhlanje. Empeleni bakho sidinga usizo la bakho. Sidinga ukuthi wedlise noma uthi ongigulela bakho. Singajabula uma usisiza. Ngani sami. Yabona leyo nto lekhaya siyenza ukuthakatha. Siyalapha nje kuphela. Siyeza makhosi, kodwa makhosi siyawudinga lo muntu. Kanti wena wedwa ongasiza makhosi. Siyazi kuwe ngiyeyisa abadala bakho, kodwa ngicela makhosi usisize. Boduma nthi boduma. Uba bisho kanjalo kasikani zami ke. Hayi, ngizonenzela lo msebenzi kodwa ke ngane yami awukhiphi imali yokukhanyisa la. Ake nivume ngeso. Ake nivume ngeso. Ake nivume ngeso. Soke manza wethu. Soke manza bayakhuluma abadala ke. Bayashoka abantu abadala bathi ke into ezofanele ningenzele yona. Ngizohlawula kakhulu. Nizohlawula kakhulu. Nizongikhiphela ke inkomo ezu4 zokuthi kugeze la umsamo inkukhu ezimbili. Nje lapho singasho ukuthi noma u8000 uzokwazi ukuthi iphume le nto efunayo izingane zami. Makhosi. Thokoza madonna. Makhosi. Ake nivume ngiso. Ake nivume ngiso. Ake nivume ngiso. Inkomo zokuqala lezi. Ake nivume ngiso. Yo! Sebenzani ngaphela boduma. Simbanike okuyibona bona. Hayi sebekhulumile. Boduma kude. Mina boduma. Lona ke idliso le lo meqo ndokuthela nje phambi komnyango lesi isiwasho uzosithela nje ekhaya qinisa ikhaya lenu libe kahle. Ake nivume nginezwe. Ake nivume nginezwe. Ake nivume nginezwe. Yo. Ayike nganza wethu. Thatha imithi nje njengoba ngishilo. Enifana kwazike. Mina fakile ayikhipha. Ake nivume nginezwe. Hayi ke nenze njalo zikani zami. Yo. Kodwa ukuthi ngiswela nasikana abantu basoke ngisiphi. Ay. Tiwos. Kama sikaba. Wewe uona moto? Hayi mfana mimi hata nakena. Usaphila kama. Mina pesa ngibona la ngibula masalela ngiphila nini. Kama mate thina. Sasala. Ngiyabona umnandi Airport. isuba wena. Kodwa sathi kuma ngisemphimbo kancane. Ngiyakuzwa futhi nesibulayo ingane yonke. Manje kwasifuna inkinga ngama. Futhi kwami phela cabanga le mntwana mase nginikeza nenkinga enkulu wena. Inkinga yami manje. Uthi ufuna ukungibhala Saturday. Cabanga nje. Manje kuyinkinga lapho bonke balinga. Wena ayiboni inkinga lapha? Angiyiboni inkinga mina lapho. Kuthi kwenziwa ukuthi vele. Hayi kodwa kama noya ngibona vele kuselile. Kuthi la kodwa. Kuphela nje sazokubona. Yazi ama ngishona lapho. 50 nyana. Kama ngizobona ngelinye. Alright. Ayibambise phela. Shosho kabe yami yabo.
nkosikazi ngoba sesisileke laphana kuyobona inyanga enkulu. Sizomisa kanjani? Kulula kakhulu sithando sami. So thumela intombi zodwa ukuba idlise le ntombazanyana. Kodwa soqala ngombhulelo. Uma wenza kancane, hawo baba sobe sesidlisana. Ngijahe nje ukwenze nkosikazi, ngijahe nje ukuba semangcwabeni kuphela. Hayi kuzokwenzeka baba, ngiyamthemba kakhulu uDuma. Nyanga phela. Nyanga ngabona sibena ngakho. Ushilo wathi hayi fakile iphumi phela, fakile phela nkosikazi. Yabona nje uDuma. Ya phela kuba basingakwenzi lokho nkosikazi hayi sophinde uyihlaze emphakathini. Impela nje. Sophinde uyihlaze impela nkosikazi. Awuthi kushiye ngolanda impahla kancane. Hayi kulungile. Ngiyiqalaza phela nkosikazi. Kulungile. Ngiyiqalaza phela. Tomzodwa. Ma. Woza ndodakazi yami. Hawu, ngisize phela ndodakazi. Ngiyathemba ukuthi uzongilalela kahle ngithi. Yebo ma. Ngifuna ukuthathela ama-snacks ungikezele umngani ka-Amanda. Uyangizwa? Yebo, umtshela ukuthi awanikezwe Amanda waphathiselwe umalume wakhe. Uzumdonse ngendlela emntanami ukuthi angawavula ka-Amanda umnikeze ezandleni. Ngiyathemba uyangizwa. Wenze njengoba ngishilo ungalenzi iphutha mntanami. Awungeke ngilenze. Hayi, uthi ngiyodlala ke nje. Ngakulungile. Futhi nami ngihambe ngiyolungisela uGomedo ukudla. Ngani? Hey unjani? Ngiyaphila nami. Hawu ngani yazi? Phathi sowumala uthi cela unikele ku-Amanda lama-substance. Asabukwase mahleke nawe. Ungavuli. Uyazi ngani nawe uthembe ngicela kusami nami ngithiwe nje ngezehlobo ukuthi ungawazi. Hawu kodwa maluma ama-science phathi amancane kanje. Hayi mngani ungavuli. Okay khuleka ngani? Ngithembe mngani. Hayi ke uma kunjalo ke mina sakunika. Okay mngani onde kahle. No. Ama-snacks abuya nje mina. Kodwa nje nomalume ka-Amanda behlupheka kangaka singaphatha ama-snacks amancane kanje. So ngixolea nomngani. Yambesho ngathi siphelile uthi ngibe ngihamba. Patanan naman sa Kodwa lama snacks. Oma. Abiwe. Ngani? Kunenjani abiwe? Abiwe kanjani? Angazi kwenzakalani mngani. Ngiyashisela ngifuna nanokushaya umoya ngizobuye ngimbone ngcono ngilule inyawo. Hayi usho ukuthi uzoba right ngizoba right mngani khululeka. Sathi ngilule inyawo. Bazokwenza njani hayi? Mama ngase. Aspera sobuye God. Ama snacks ayimanga.
Awabika. Njani? Hey, awumathemba. Ongiyeke, yini manje? Angisiwazi usangikhuluma nawe, ongiyeke. Awathe. Ini buaya ngaji siawin apa? Kasih bos, dekor. Mas itu cuma buat dekoran. Ini yang cari nana sih. Bas. Simbol itu orang. Tahu terus? Simbol. Ya. Oh, nice mungkin. Ya, sawi. Kaya senjam. Aduh, kami itu kemarin itu seperti itu. Bukti tak kau? Yes, now. Langsung berkos. Ikaw na, ini jangan cuy. Ah, ini, semua channel.